Wena akuvuke. Hayi man. Bukan. Aku gijima nje lapha, ukhona okunye lapha esekufadalele bokuthi ayi-practice lapha. Oh. Okay, ngaphi? Seduze nakondazi lapha. Okay, ngiyabuya manje. Woza mfana. Mdala. Alo mdala kunjani? Ngizokuhleka kusizele kulokopele. Ukhuluma njani ke? Awundi ngivele imoto la ukhuluma njani? Kulokopele. Hayi ukusizele. Akusuke la. Suka la. Kodwa ungawari. Ngawari khululeka ukhona umdala weJoyce. Angifuni umdala weChoice la mina ngifuna uMakane kanye ngizongitshela umdala. Ukanika umthetho wangu. Wama-Opel umakani komkhulu kabi wama-Opel uDewa abanye bathi ngumdala weChoice abanye bafana bathi German boys. Hayi mdala Lapha sokuray. Usho sokuray mdala. Sokuray. Sengachaya ikhiya. Chaya ikhiya. Ithi double ski. Mdala uya. Hayi wena mdala hayi. Suka lapha manje. Suka lotshwala bakho lapha. Chaya ski. Ule moto unichaya ski wena. Hawu. Inamba 9 zisilula kabi 071 353 6817 Nizizwile phela. Mdala. Faka phela okuncane okuyikhomishini okuncane. Ini mtala mfake? Kajento ngudulula umsebenzi. Mtala mfaka unganani? Ayifaka. Hayi mtala kuzima. Ufaka phela nawe ungathi. Hayi, 5 point. Hayi wena. Bakithi. This is German cars Mr. Opel kumdala kweChoice. Mawunemoto ye-Opel sondela kukho lo mdala. Fonela nenamba lezi ezingaphansi. German boys bazokulungisela bazokusetha okumdala kweJoyce. Ciao.